kanti mangicabanga ngithanda kakhulu support Bafana Sundowns nayo ngiyayisupport nePirates ngiyayithanda nayo neChiefs na angizonto ngiyayibongela kakhulu iSundowns ukuthi isinestar kodwa le nto ayisho bakubukela iChiefs phansi angazi ngenabo lento ukuthi iChiefs yodwa engenaso istar ayikho lonto kodwa naso star abaningi iChiefs neBarocco neChiefs yabo nabanye kadla edlala nabo kumakhofi so ukuthi iChiefs yodwa ayikho lonto kuthiwa iChiefs ayidlali kwiCAF kunani ngathi babangenabo uma nabo badlali kumakhofi Chiefs basupport le CAF abana bayisupport kumakhofi ayinankinga iChiefs thothi iChiefs ayina star Nama iChiefs inazo itayi ibona abadlali bayo banetayi iChiefs igcwele itayi ngizosifunela nestar nibe nita netayi ningakuthiwa sahlukanisa ngeenamba ukuthi istabani lesi masungasathi istabani lesi usibuzo istabani noThathifive mina ngistabani nasi lesi istabani esinye istabani yenzeka le nto ukuthi inetayi nje iChiefs eyiningi kabi